Uqhawe Mandusi. Ya ntombazana. Hey. Ngisafa ukubalela wenkosi yami. Balele. Ya ntombazana uyaphila? Ngifika njani? Sikhona. Saphela. Hayi matha, wangathi awukho nje kahle. Angifema station ngila izinyo ngiphatha izinyo. Uvuvukela. Uphethwe izinyo. Ngiyakubona ukuthi uvuvukele, yabona isikhathi esingala siyacwebezela impela. Liqale nini? Ngibalezo ebusuku. Ebusuku ngivuka umlomo ungizela. Umlomo nje. Kuyasho ukuthi izolo phela ayikade sinawe nje ntambama bongenalutho. Angikwazi ukukhuluma. Akukhulumeki. Kuyakuzwa ukuthi uyashontsha nje. Hayi bengekho usho kentombi bengifuna sikhuleke nje phela ngoba uyazi nawe nje akulezi inkonzo sokuzila kokudla kufanele ukuthi njalo sihlale sithandaza sinxusa inkosi ukuthi sisize kuloko naloko esifuna ukuthi sisize kona. So wesikhwela ngihamba ngisafethe izinyo. Awuthi ngilibonele iplane ezineqaki. Amazinyo ahlukahlukene kanjani akukho yodwa amazinyo ahlukahlukene. Awuthi ngibone weMakaThangithini. Uyazi ukuthi kade ngikubonile njalo wena. Ngibonani masibe. Ukwinyani yilo igunyayo. Ngempela wena wenziwa into mangena la kwami ngangqonqoza. Shutha ngihambe ke mina uzohlala lana. Wenziwa yini ungangqonqoze phela masibisi mangena. Makahleke. Ungaze nje unyukele ushukela. Yini lo igugushile lamatha? Mayi we babo yandi imbuzo. Usumseshini wemasibisi. Wamakatha. Umthetho wakho kahle usakholwa. Ngiyakholwa. Uwena umuntu ongasakholwa osengena emzini yabantu. Imake ngilinde. Uma usakholwa sifastile samakholo. Bonke abazalwane bebandla lakho basenkonzweni yokuzila ukudla. Wena ubhizi la uyahlafunani? Mayi. Ayi masibisi uwena nje ongilingayo. Umuntu owenza isono la uwena. Maphela neBhayibheli liyasho lapha ngaloma usodosi noma lela testament. La kuthiwa khona ungadlobondeli umuzi wamakhelwane wakho. Uyadlobontela phela wena. Imake. IseBhayibhelini lonto esho njalo? Exodus imiyalelo eyishumi ithi ungafisi umuzi wamakhelwane ungadlobondeli. Hayibo, iyeke lonto esho ayikho. Ayikho yonke lento eshoyo. WeMakaThangithini, uyabona nje ebandleni nje asizilila ukudla. Kunalezi inkonzo esizenzayo. Njalo ebusuku kuyakhuleka. Liyafundizwa. Uyadinga ntombi ukuzibuyisela enkosini. Uphumile kulayini uyadinga ukuzibuyisela. Umuntu emzini wami wazwa ngiphatha. Hayi. Hawu. Uzozubona uzobabaza nje kade ungasho. Hayi. Hayibo. Uyadla noma usungibona ngempela uyaqhubeka uyadla. Katheni ngeke mina masibisi ngiyazi ukuthi kufastiwe. Kodwa phela inhlobo zokufasta asifani. Asifani vele. Bengithi usilo uyazazi izinto ukuthi khona dry fasting kodwa ukufasta kufana. Ngingadli mina ngifastile. Eyiphikele yakho. Ngoba phela lesi ibambile nje ukujanuwela nje sibambele yokuthi sidla amaveju, sidla amafruit lethu yaDaniel. Wena le ethi idla inyama nelayisi iyona iphike ngani yakho uchaza. Akusimina phela wathi ngani ngayidlala itofela. Ngeke mina ngiyeke inyama yami ibole niyazi ukuthi kune-load shedding. Ugesi mawuhambile ukudla kuyabola emafrijini. Ngeke ngiyeke inyama yami ke ibole ngoba ngithi ngifastile. Ngeke ngani yakwethu ngeke. Ngeke uyaphuma kulayini yabona manje uphumile esandleni. Uphume ngempela manje esandleni. Besathi ngiyazama ukuthi ngiyaqoqa besathi ngiyazama uyangiphunyuka ethi ngiyazama ukuqoqa uyangiphunyuka. Bafastile abazalwane futhi nawe uthe ungenile kwifa. Izolo ade ngikhuluma nawe izolo. Wathi wena ungena kanti ungenze silima mina. Uthi ukhohlisa mina. Awukhohlisi mina. Ukhohlisa umdali wakho bengafanele uqamba amanga. Ikholwa lwaqamba amanga. Uqamba amanga uthi ungenile kwi-fasting kanti uqamba amanga ubhiza ubofela ubhesana ongaka wona. Upha ukudla ugcwalisa ubhavu uyadla awusakwazi ukukhuluma ngiqambela amanga uthi uphethwe amazinyo. Na bengeke ngadli. Wayinto ngalezi bengasayibongi nawe sokumnyama amehlo bese ngeke nje ngadli. Ukulandela bese ngifica ngikhihliza amabhebi ngale. Hayi mathi hayi into eshoyo. Bengasho ukuthi asingadli. Kuthiwa sidla amaveju, sidla amafruit siphuza amanzi. Yini ebexaka kuloko? Athi uyangibona ukuthi anginankinga mina kodwa ngidlila amaveju ekseni emini ngadla amafruit. Ngesikhathi ngizala kade ngihambe ngidla ifruit ngizala ngephuzila amanzi. Yini ke ezongwisa ngoba kukhona ukudla okusemzimbeni. Yabona emasibisi ibhedalana ke lana. Ngoba sengibona wena usuzohamba usizakala ungeke kahle ngangifani mina nawe. Usizakala ngosizi lami wona bese ephutheni nje usiza ukuthi udla ukudla kufastiwe okuncane ukudla okuncane ubeyazi masise sengilambe kanjani bese kubaba mathi ababiswa yini indlala phela ungapheka ufuthi ubilise nganamazambane ubilise nangama amathanga la ngisisilimile
Angisona isilwane sasendle mina noma nogwaja ngilongana nama-traditional zonke lezi zinto sazizidla. Wayi wehlulekile ukukholwa wena kukwehlulile ukholo kukuhlulile nje yabona yinini labenishibhisa ivangeli lokho kuthiwa amakholwa ave ngalunganga amakholwa this amakholwa that sidlala nina Masibisi musukuthanda ukusizakala ngami yabo njengoba ngisephutheni akufanele ukwenze lokho iBhayibheli liyakhuluma lapha kwiTestament elidala lithi iTestament elidala liyasho phela lithi kuyophela siyofana liyasho nje incwadi akuthi ayikho eTestamenteni nonto eshoyo ayikho nje eBhayibhelini cha uthi angisakhumbuli mhlamba kusonele edala iTestament mhlambe elisha angazi mhlambe lapha kumahubo hayibo hey wemakatha yonke lento inkulu hayibo nkosi yami hey dideka ke mina ngithi asiye enkonzweni mhlamba uMathewu mhlambe mina odideka yeko Matewu vele uhle qhubeka nokudla mhlawumbe ingqondo bese ihambe kakhulu vele uhle nje vele uqhubeke nokudla ubayeko Matewu angikushiye kanje mhlamba baseRome bayeka baseRoma makatha qhubeka nenyama bayeke kanjalo abaseRoma mina ngisazi ngempela zingiyadideka noma baseThessalonika hey kaphela ndithola ngapha eBhayibhelini webantu kodwa icondition nje angisazi iphile yancwadi ngicisha uMarko hey mina ngiyadideka angisazi ngempela hayi engazi ngilethe into okuvungula ayimnana le nyama wenkosi wego Gomora ngifuna ngilethe into okuvungula wenkosi ngidlela kakhulu nale nyama